Kulungula kakulonde uphile phusha uphumele pastor wenzelo chaza amaphupho. Inamba ke sensa kusongona nje 5 time uma kuphela from Monday to Friday kuphela on WhatsApp. Ngiyacela ukuthi yiba umember, yiba umlandeli, yiba umuntu onikela kwi channel, seki channel. Ngiyathokozisa uma kukuhle emehlweni akho ukucontribute kwi channel. Yes, there are very few people who are contributing to the channel. There are very few people who are members of the channel. Sinabantu abaningi abafonayo. Siyacela ukuthi sibala santu abafonayo asilingana nabantu abama-member noma abacontribute-ayo yabona. So sibheka Phindile Mkhize. Sawubona Pastor Winning, ngiyathemba kuyaphila. Ngicela ukubuza kuchazana iphupha-ke uchama kukhona-ke nabanye udalwe nabo nichama nabo ukuthi bachama bonke usichamile-ke namayichamela. Yini ukuchama is to urinate, yini urinate is to pee, yini to pee is to chama. Yebo eyibamba. So naku-ke singakusho 1 ngokujwayelekile kuma ngeze uphuphe uphiswe umchamo kuyaba uphawu olungaba olubu uma uchama uchama yabona oluvamile ukuthi lukhombe ukuthi ngenzeka ugadlwa ngesichitho ikakhulukazi uma uchama ezindaweni ezingafanele yabona kuvame kuba kanjalo uma umuntu nje unesichithelo abamuntu ngaso ayibona ichama nje phizwa umchamo phujuma ichame lapha ya. Number 2, kwesinye isikhathi uma uphupha uphiswe umchamo kuba uphawu olungelubi-ke uma uchama osuke lukhomba ukuthi ngempela ingoba wena kade ukhonjisa ukuthi umzimba wakho kade udinga lokuvakashela endlini yangasese ngoba uphiswe umchamo. Ingakho omunye unoqala into ngathi iphupho egcine evuke ahamba yochama kodwa into iqale ngephupho so kuyibika ukuthi wena kade uphiswe umchamo befanele uvuke uyochama. 3, kuyenzeka uma uphupha futhi uphiswe umchamo kuba uphawu oluhle uma uchama ngoba lusho ukuthi kungenzeka umuntu okhonjiswayo ukuthi uzokhululeka noma sesifikile isikhathi sokukhululeka ngemuva kokuxazululeka kwezinkinga nokuphela kwezinkathazo ekade zikukhungethe. 4, kwabanye ongayibeka kanje uma uphupha uphiswe umchamo kungaba uphawu oluhle ukuthi uma uchama olusho ukuthi kungenzeka uzolulama noma kuwumuntu olulamayo ngoba kade kuphuma isigulo noma-ke isichitho esinamandla kade sikukhungethe. Kodwa-ke number 5 ake sithi-ke nakuba kungajwayelekile kodwa-ke kuyenzeka uma uphupha uphiswe umchamo bese nihamba-ke kube uphawu olungelubi uma senihamba nichama-ke nonke nibaningi niyachama ngoba kwabanye lento ikhomba ukuthi kungenzeka laba bantu njengoba nichama you're gonna divulge mhlawumbe iy'tori ey'thize ni-share nazo nomunye akhulume ngey'nkathazo uyabona. So ngathini ningabopha nichama nonke ngoba lento ikhomba ukuthi kukhona into ezinihluphayo ngaphakathi ezinishisayo ngaphakathi enifuna ukukhuluma ngazo noma enza ukukhuluma ngazo nalabantu benichama nabo. Kungenza vele senke nathola ithutshana nakhuluma nalo wabe kudaba lakho olumhluphayo nalo wabe kudaba lakho olumhluphayo kuney'nkinga ebeninazo kunento ebezinikhathaza ebekade nigonyuluka ngazo noma nizogonyuluka ngazo nje ninonke nomunye ashare isitori sakhe nomunye ashare isitori sakhe ngavela futhi ngathi ngiyachama. You are to share some stories zenu.